Kwayintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor WeNingi. Sibuyelela ngodaba lamaphupho. Ngaloko asibonge nje kuwena njengoba ke umbukelo oqavile olandeleka i-channel no subscribeile kuyona. uNkulunkulu ke kulonde kubusise yonke into oyifisayo ngathi ke ungayithola. Konke okuzama ukwenza ngathi ke kungafezeka. Asiphinde sinxuse kona njengoba ungumbukeli mhlawumbe umusha kwi-channel uthi nje ubusubukile ngathi ke ungaba ke ingxenye yayi channel sonke isikhathi. Usubscribe bese ke uhamba ubuke ama video uqala ngawo le maningi senzile ama video more than 200 njengamanje ungakwazi ukuthi uthole kuwona mhlawumbe izimpendulo suke uyidinga nengikholela ukuthi zinempilini ngizazo. Sibeka la iphupho likavuyo samke uthi ke Pastor WeNingi ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha umuntu wakho e-ayina wena ugeza eduze kwakhe. Into yokuqala singayiveza la ukuthi uma uphupha umuntu e-ayina izingubo zokugqoka lolu phawu esikhathi siningi oluvame ukubika la imizamo noma ke isinyathelo salowo muntu loyo esuke esithathile sokuxazulula mhlawumbe inkinga noma sokuhlela noma sokuzama ukuhlela impilo kabusha noma isinyathelo sokulungisa amaphutha awenzile esikhathini sendlule. Okwesibili futhi ubuphupha umuntu omone ayina izingubo zokugqoka uPaul ngabisela ikuvezela imizamo yalowo muntu yokwakha uxolo, imizamo yokubuyisana nomunye umuntu noma ke ukuzama ukufuna uxolo noma ukuthi kube noxolo phakathi kwakhe nomunye umuntu ngemuva mhlawumbe kwezingxabano noma ngemuva kokuphambana ke ngokwemibono. Kodwa kuma usuphupha wena ugeza lolu uphawu uya esikhathi singolusuku elibika la isidingo sokuthi uzihlanze ngokukamoya noma ke isidingo sokuthi uzihlambulule wena. Noma ke singasho ukuthi ngalesikhathi uphupha bekwenzeka lokuhlanzwa ngokukamoya empilweni kade kunokuhlanzeka okade kwenzeka empilweni yakho. Kanti futhi uma uphupha la ugeza kuyaba uphawu usuke luchaza umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi ekukhulule lokungcwelise empilweni yakho esuke wenza. Siphetha ngako ukuthi uma uphupha ugeza kuyenzeka futhi ube uphawu usuke libika imizamo yakho ke yokuhlanza umphefumulo wakho, mhlawumbe imizamo yokudelisa mhlawumbe isona esiseduze nawe noma imizamo yokulungisa indlela yokuphila nokuzama ukuphila ngendlela efanele. Kungaphinde kuveze la imizamo yokugwema nokumelana nezilingo esuke ziza empilweni yakho yabona. Singasho ukuthi in short kungenzeka umathandana wakho lo njengoba umphupha e-ayina mhlawumbe nike naba nezinkinga noma ukwaba namaphutha amaningi njengamanje uzama ukulungisa lo simo leso noma uzama ukuthi nibe noxolo noma kube noxolo nobuyisana phakathi kwakho naye. Nawe nje ubugeza kungenzeka mhlawumbe ke uma ukuthi akufanele uwenze that cleansing bekune cleansing ebeyenzeka automatically spiritually noma wena umuntu nje manje mhlawumbe osuke ezama ukulungisa amaphutha mhlawumbe nawe ke kukhona amaphutha athile owawenza ku relationship kunento ethile ozowasenza ku relationship ezingamukelekile nezingafanele njengamanje umuntu osezama ukulungisa lawo maphutha lawo osozama ukuthi ualign impilo yakho ngendlela efanele ukuze nawe ube umuntu othembakele nobukeka enesithunzi nesithombe esihle phambi komlingani wakho. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ke kulonde kubusise wakhohlwa ke ukubuka le video le mawuqeda ukuyibuka bese subscribe bese ke futhi uya kona amanye ama video wabuka bese ulike le video le uwalike namanye ama video ngani ngalo ndlela leyo kwenza ukuthi i-channel ikhule ikona ungakwenza lokhu kuwumnikelo. Ngiyabonga.